Inaba kaNgqwembeshe ongangamanzi okuhlalela iselantongande ngelawo baleka INgonyama yaMazulu Misuzulu KaZwelithini umemezela uMkhosi wezintombi mhla ziyishumi nesikhombisa kuMandulo Esigodlweni ENyokeni KwaNongoma. Lo mkhosi ungokuqala emva kokuba izwe livuliwe ngenxa yokhuvethe belihlasele izwe laseNingizimu Afrika kuzokhumbuleka ukuthi nyakenye wenzeka ngaphansi kwemigomo yobhubhane lwe-COVID kanti kwakuyisikhumbuzo seminyaka engama-37 INgonyama uZwelithini kaBhekuzulu noNdlunkulu uMantombi Shiwe Dlamini Zulu baqala lolu hambo nezintombi zomhlanga. Lo mkhosi uphose uqinisekisa ukuziphatha kahle uqanda ukubhebhethekisa kwegciwane lesifo sesandulela ngculaza nengculaza uqobo ezinganeni ezincane. INgonyama uMisuzulu KaZwelithini ekhuluma esigodlweni amachubeni ngwavuma uthe uyafisa ukugqugquzela izintombi ukuba ziphume ngobuningi bazo ukuze enyokeni njengoba lo mkhosi womhlanga ungeminye efana neminye ukuhlanganisa isizwe. Ezindabeni zeGula TV, Siboniso kwaButhelezi kwaCeza.